Siyaphila kanjani nje? Ngiyaphila bakithi ngibona naye crush yami ungizwe. Oh mabiyela uNkulunkulu wami uqinisile noma uyajoka man uqinisile noma you playing joke like jokes like joking like njalo nje. Angijoking, qinisile. Mana umbeke esithombeni yini bethi we-crush ukuze nami ngijabulele into ekhona. Ukukuthanda Nkosi yami. Mana ungithanda ukuthi kungaba njani ayichaza lethi we-crush yini lethi we-crush ngoba umuntu uzophila into engesiyo. I-crush phela ukuthanda umuntu nje Nkosi yami ufise nje Mana umthande ukuthi unjani kanjani chazani bakwethu ngoba kaphela into engakaziwa manje. Ufise ngathi mhlawumbe ungathandana naye. uNkulunkulu wami shembe kanti kunjalo awuvela-ke ntombi nasi isipini siyakhala. Ngoba ungavelile nje. Cha mina udaba la ngichazile bazokutshena udadewethu nabafowethu laba bakhona ukuthi cha vele ngimahliphihliphi angifuni ukuthi mina ngitholakale ngiyinto ezogadleka shembe yabona. Esixoxe wena crush yami. Hayi koshwa-ke hayi nami nginesimilo angishelwa kanjalo sorry manje sifaka lolu daba ubani hostela ifaka lolu daba sithi ubeka nje ungesibukeli khohlwa phuma lapho. Hawu wazwa ngiphoxa kodwa ngiphoxe ngitshela isitobho sakho ngitshela manje nguphoxa kanjalo ngikutshela isitobho wehla kuso. Hawu lokho kushoyo phela Nkosi yami bengingena la ngoba ngijabule ngikubona. Hayi khohlwa.